أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Sanibonani. Ngibuye enkonzweni ekungemnandi kwehlula. Yabona uma nginitshela ukuthi izilwane zamanzi ziyingozi, akuzona inyoka lezinto izilwane kumuntu ongazi. Ayikho inyoka ekwazi ukukhuluma. Amanga alihlaza acwelayo. Isilwane esithize esiziphendula lokho esiyiphendula kona bese siyakhuluma. Yabona kumanje la ngikhona awuthi ngikubonise, yabona? Yabona? Ngisebridgini umhlanga lona ngithi yabona. Yabona umhlanga, yabona umhlanga, yabona. Yabona umhlanga. Umfula omkhulu lona osuqeda abantu ngitshele. Yabona nje lapha engime khona kwangena ingane eno7 years. Mangingaphosisi ngangino 15 years. Namhlanje ngina 55 years. Ayiphindanga yaphuma. Ngithi ayibona le ndawo ukuthi njani? Yayibona? Yayibona ukuthi njani le ndawo le, ubhekisise kahle, yayibona? Yayibona ngisebridgini la. Yabona umhlanga wonke lo. Yabona? Lo mfula lo ngihamba kuwo baphelile abantu. Ngoba ngikutshela nje ngithi kwangena ingane eno7 years, mina ngangina 15 years ngaleso sikhathi. Le ngane ingena kulo mfula. Bagijima-ke baya kulaba abanamanga. Bafike babatshela ukuthi le ngane le iyothwasa, ithathwa abakubo iyothwasa, iyophinda iphume. Ungizwile ukuthi ngithi ngineminyaka emingaki namhlanje? Ngina 55 years. Ayiphindanga yaphuma. Ayiphindanga yaphuma, ngiyaphinda. Eno7 years. Ayiphindanga yaphuma. Mina ngangino 15 years. Uma leyo ngane ingena la ngihamba khona. Baphelile abantu-ke lo mfula. Ngizokunikeza nje i-clue. Abantu abaningi abahlala ngala ngihlala ngakhona bayazi ukuthi uma ngikhuluma ngomfula obizwa nge-Blue Sky, ngikhuluma ngani. Umfula wey'manga lo. Zazenzeka iy'manga. Ngelinye ilanga-ke ngisasonto eZayoni kwaphuma isiprofetho-ke njengoba ihlale iphuma iprofetho. Ukuthi-ke kuphuma isiprofetho kufanele siye emanzini. Kuwo wona lo mfula lo. Lalela. Sathi sithi siyafika. Ngangiqala ukuyibona-ke mina isilwane salawo manzi layo. Ngoba angeke ngithi inyoka. Ngizothi isilwane. Ngoba mina ngabona kuyisilwane. Sathi sifika-ke lapho. Neyoni. By the way mina igama lenkonzo yami bekuyisihlahla somnyezane. Zion of South Africa. Kula engangikhonza khona-ke. Sathi masifika lapho sayithola ivele ngekhanda esizibeni. Kusho ukuthi nje ngizothi ukusukela nje la. Angithi yabona. Iveze intamo nje enkulu engaka wena owabona intamo yehashi. Yayibona? La emlonyeni ineyimpondo wena owabona intibane. Wawumzulu ngizwile. La emlonyeni ineyimpondo wena owabona intibane. Bese kuthi la kumdlwenga. Umdlwenga wakhona ngathi ingwenya. Umdlwenga wakhona ngathi ingwenya ayinaboya. Umdlwenga nje ubusuku ubona ingwenya ingenaboya. Umdlwenga onjalo ayinaboya. La emakhaleni
uma iphefumula kuphuma umlilo. Sibhekile wangena omunye ubaba engeke ngisisho-ke isibongo sakhe, wakhuleka wathandaza, phakathi khona injalo wabhekana nayo ngqo kanje. Yabona Allah umdali mayengakavumi ngawe kuba ngathi wenza imanga, kanti hayi ngoba nje umdali engakavumi ngawe. Yasho ingoma la ngaphandle, Nkosi sihlangene sisendlini yakho. Hawu bayishuke lapho ingoma bathi susu kwesaba. Abanye bathi susu ubumnyama ulethe ukukhanya kwakho. Ngoba ziyacula iyona. Yasho ingoma la ngaphandle. Thandaze umfundisi, athandaze umfundisi-ke. Uthe esuka lapho wabethi gqumbe phansi kwamanzi. Uthe mayelivusa ikhanda ethi yashona phansi. Waphakamisa izandla wathi hayi seningasondela. Ngicela ukukutshela ukuthi ayekho noyedwa umuntu owangena emanzini ngalelo langa. Wagcina umfundisi ephuma. Wathi mayethi umfundisi ethi uyasibiza, ethi sondelani sonifaka. Iyona zaqala ingoma ethi inzima le ndlela inameva iyahlaba kuqusandazi. Ngabona ukuthi hayi mase kuthiwa inzima le ndlela inameva akekho zoyongena lapha. Hayi avela ngahlaba ngejuwayi. Hayi kunzima kubakhokheli. Ukhona ubaba esasihamba naye wayewumfundisi wasikhakhane, wayengaboni emehlweni. Bathi mabemtshela ukuthi hayi baba usikhakhane nanga ubaba ekubiza laphaya. Wathi hayi namhlanje angazi ukuthi ngoba wayeyimpumputhe engaboni emehlweni ukuthi wayebone kanjani ukuthi hayi namhlanje kushubile. Wezwakala nje ethi hayi namhlanje. Mina bangithole ekhaya ngoba phela mina mangibona nje ukuthi kuyabheda ngiyashesha. Anginaso nje isikhathi. Ngavela ngabona nje ukuthi hayi akasekho oya kumfundisi nje umfundisi ebabiza. Ayingangami. Ngahlaba ke mina ngejubane. Bangithole ekhaya. Engisho ukuthi ke bafethu njengoba nginitshela le story lesi. Ngithi ngempela Bhasobhani ilwane zamanzi. Ziyingozi ngempela Bhasobhani. Angidlali ngani lento engimtshela yona. Yabona? Lento engimtshela yona angenzeli content. Ngitshela into ngempela eyenzeka. Qhubeka ke wena nezilwane zamanzi. Ulokuthi omkhulu bakho ogogo bakho. Oyikhothi imbenge yomile. Ngiyabonga.